Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha uguliza emanzini. Ukuphupha uguliza emanzini kuvame ukuveza ukuthi uzizwa ukhathele ngokomzimba noma ngokomoya. Leli phupho liveza ukuthi uzizwa uhluleka ukubhekana nezimo ezithile empilweni yakho. Kungaba umsebenzi wakho, budlelwane noma ukuba umzali. Uyabona amandla ayakuphelela noma asephelile. Leli phupho liyisibonakaliso sokuthi ake uthathe i-break sekwanele kungaphezu kwamandla. Sekudingeka ukuphumula ngaphambi kokuba kube nezinkinga ezinkulu. Leli phupho lingaveza ukuthi umzimba wakho udinga ukunakekelwa. Uma uba nalolu hlobo lwephupho, kubalulekile ukuthola isikhathi sokuphumula, ubekezele, futhi uhlale wazi noma ukhumbule ukuthi impilo yakho ibalulekile, ebese ungasuki emkhulekweni. Ngamafuphi, ukuphupha uguliza emanzini kungaba isikhumbuzo sokuzinakekela, ukuphumula, nokuvuselela amandla akho ukuze ukwazi ukubhekana nezimo ngendlela engcono. Siyabonga, nisale kahle.